Sikwamkele ke mbukeli, yilona bika yokuqala kwengqayizivele yohlelo Ekhaya Jikelele. Siyikhaya-ke thina elinemfudumalo, elinothando, elizokwakha ube umuntu ongcono kusasa. Ikhaya nje elizokwenza isiqiniseko sokuthi uphephile futhi unakekelwa ngendlela efanele. Uyabona namhlanje mbukelo lesihlanu uzoyibonela-ke nawe isiko lethu phela la Ekhaya Jikelele. Mangabe kuzimfry sizobe sijuxuza, umsindo uzobe uqhuma phezulu. Sawubona mbukeli, igama lami nguNoxolo wakwaMtshali wakwaMwali, ihlabangane elimhlophe qwa, intokazi kuyale Ondini ngaseshamthetho sesifundazwe esidala. Makholi. Nomtshali Friday, hayi uzawubona ke namhlanje. Ziyabuya. Ziyoqhuma. Khulula. Ndiyaxelela, hayi ndiyakwazi bukeli. Masifotise ngale ntsasa yangolwesihlanu umhla wethoba kweyoMdumba. Namhlanje ke kuvimba wethu sawuxela ngamandla kwisona yayizola, kodwa ke akuzuphelela apho nanjengoko sinazo nezemidlalo, ezolonwabo, imo yezulu, ndibala ntoni na, ukanti ke nangamanye amanqaku ongathi uwalindele. Mongameli uCyril Ramaphosa wenze intetho yakhe yesizwe izolo, nalapho ke ebalule indima edlalwe ngurhulumente ekutshintsheni ubomi babantu beli lizwe. Asaphokoka ke amazwi ovelwano emva kokusweleka kweqala losasazo kuMhlobo Wenene FM, umama umfundisi Nomathamsanqa Rhweqana, ebedla ngokusivusa wena Mamtshali xa ivula inkqubo athi nqo nqo nqo, esitsho sentsho eshumayeza abantu, ekhuthaza abantu. Uyayiqonda mos into yobana indlela oqala ngayo usuku luzawudetermina usuku lwakho lonke. Sithi wethu alale ngoxolo umama. Ndimlo ke uNonkanyezi, inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye, uMadlongothi, uMazipho, uMamshukuma ozondwa ngezakhe izinto. Masijonge mbukeli eziphala phambili kule yure. Over the last 3 decades, we have been on a journey striving together to achieve a new society, a national democratic society. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wethule inkulumo abeyibhekise esizweni izolo, kanti akuqhakambise kakhulu yiqhaza elibanjwe nguhulumeni ekuguquleni impilo yabantu bakuleli zwe. Wenzeke isibonelo ngoTintswalo owazalwa kubusa uhulumeni wentando yabantu. Asimazi uTintswalo upresident ebethetha ngaye into yoba ngumphilo uTintswalo okanye nguTintswalo athe wamfumana emaphupheni akhe ngexesha bekhupha ehleli kumatrasi wakhe onemali zeedollars ezisuka eAmerica ePhalaphala. Amaqela ezopolitiko aphawulile ngentetho eyethulwe ngumongameli uCyril Ramaphosa phezolo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wethule inkulumo abeyibhekise ebantwini bakuleli zwe izolo ebusuku. Uthina kuba zikhona iy'nselele ney'ngqinamba ey'bhekene nezwe, kodwa uhulumeni obuswa yintando yabantu uzama ngayo yonke indlela ukuphucula impilo yabantu bakuleli zwe. The story of the first 30 years of our democracy can best be told through a number of initiatives that have been embarked upon in the 30 years. But I think that the story can best be told through the life of a child who was born at the dawn of our democracy called Tintswalo. Tintswalo, democracy's child, grew up in a society that was worlds apart from the South Africa of her parents, South Africa of her grandparents and great-grandparents. She grew up in a society governed by a constitution rooted in equality, the rule of law, and affirmation of the inherent dignity of every citizen. Tintswalo and many others born at the same time as her were beneficiaries of the first policies of the democratic state to provide free health care for pregnant women and children under the age of 6. Tintswalo's formative years were spent in a house provided by the state, one of millions of houses built to shelter the poor. Tintswalo grew up in a household provided with basic water and electricity, in a house where her parents were likely to have lived without electricity before 1994. Tintswalo was enrolled in a school in which her parents did not have to pay school fees. And each school day, she received nutritious meals as part of a program that today supports 9 million learners from poor families. The democratic state provided a child support grant to meet Tintswalo's basic needs. This grant, together with other forms of social assistance, continues to be a lifeline for more than 26 million South Africans every month. With this support, Tintswalo, democracy's child, was able to complete high school through the assistance of the National Student Financial Aid Scheme. Tintswalo attended one of our TVET colleges and obtained a qualification. When Tintswalo entered the world of work, she was able to progress and thrive with the support of the state's employment equity and black economic empowerment policies. With the income she earned, she was able to save. She was also able to support her parents. She was able to start a family, to move into a better house, and to live a better life. This is the story of millions of people who have been born since the dawn of democracy. Kusenjalo umongameli Cyril Ramaphosa uthi urhulumente ubila esoma umhla nezolo ezama ukuvelisa amathuba emisebenzi kulutsha loMzantsi Afrika. Years ago, building on the experience and success of the expanded public works program, we launched the Presidential Employment Stimulus. Through this program, we've been able to create more than 1.7 million work and livelihood opportunities. Through the stimulus, we have placed more than 1 million young people as school assistants in 23,000 schools. If you go around our country and you talk to school principals, you talk to school teachers, they will tell you how beneficial this program has been in assisting them in their schools, but more importantly, how beneficial this program has been to these young people who are being introduced to the world of work. This has provided them with valuable work experience while improving learning outcomes. Through the Presidential Youth Employment Intervention, we have established what we call SA Youth Mobi as a zero-rated platform for unemployed young people to access opportunities for learning and earning. Over 4.3 million people, young people for that matter, are now engaged on the network, and 1.6 million have so far secured opportunities. We have, working together with the National Youth Development Agency, the NYDA, set up a number of initiatives to provide opportunities for young people, including the National Youth Service and the Youth Employment Service, where we are cooperating and working with the private sector. A number of companies in our country have signed up to this, as they have seen the need to join in the task of creating job opportunities for young people. These programs matter because work matters to people. The NYDA has played a key role in assisting a number of young people to start their own businesses. Having a job does not only provide an income, it is fundamental to people's sense of self-worth, of dignity, of hope, purpose, and inclusion. From the depths of deprivation and inequality, we have worked over 30 years to ensure that all South Africans have an equal chance to prosper. And we have sought to live up to leaving no one behind. It is not enough to recognize the injustices of the past. We need to correct them. We have introduced laws and undertaken programs to enable black South Africans who were previously disadvantaged and prevented from getting into many opportunities. We've also enabled women to advance in the workplace, to become owners and managers, to acquire land and to build up assets, even as, because they are women, were prevented by laws of the past from doing so. The proportion of jobs in executive management held by black people have increased exponentially, almost fivefold between 1996 and 2016. Well, it was something more out of Alice in Wonderland than a reality of what's really going on the ground. A laundry list of recycled projects and promises that have been made since 2018 that haven't come to fruition. We have promised crime was going to go down. It is up. We have promised jobs are going to be created. Unemployment is at record highs. We have promised that gender-based violence was going to be dealt with. It is growing. We have promised that load shedding was going to come to an end. It has got worse than it's ever been. And we have promised that the fight against corruption was going to yield results. We're further down on the corruption index in the world than we were under President Zuma. So this was a state of the nation that was very, very long on promises, very short on delivery. Inkulumo eyethule umengameli wezwe namhlanje ibiyinhlanganisela yezinkulumo ake azethula esikhathini esedlule. Ibingahlabi imxhwele, kodwa konke ibikhombisa umengameli weqembu elibusayo elemukela ukuthi lehlulekile. Kokunye ubezehleke kwayena uma ekhuluma ngenqubekela phambili abayenzile, ngoba ebontu wonke umuntu uyahleka ukuthi yihlaya ke leli. Udaba lama potholes izwe lonke eNingizimu neAfrika linesiqiniseko ukuthi uhulumeni wethu uhlulekile ukulungisa imigwaqo, ama bridges amaningi angamahlazo, kodwa uzwakalise ukuthi kunempumelelo enkulu eyenziwe ukulungisa imigwaqo yethu okungesili iqiniso. I must be quite honest with you. I'm worried about the president. I'm worried that he is completely out of touch with reality in South Africa. He made, for the last 5 years, he spoke about growth, building dams, building and ensure that there are high-speed trains in South Africa. The ANC is not capable of building anything. In the last 30 years, they actually destroyed South Africa. Just to give another example, he told us about the opportunities, business opportunities, job opportunities for the young people. But the unemployment rate amongst the youth in South Africa is more than 60%. It is laughable. In which world does the president live? I mean, he's totally out of touch with what ordinary people experience in their daily lives. Absolutely nothing. It was a campaign speech that went wrong because everything we had today had been repeated many times before. What the president was really trying to do was to officially launch or unofficially launch the campaign of the ANC this year by making a very laundry list of promises, very long, especially towards the end, where they make commitments about the kind of South Africa they want to build. They've had 30 years to build that South Africa and they couldn't build it. The other issue is you hear him mention a lot of things that they have not been able to do. The speech is, to put it mildly, idea-rich to some extent, but lacking in coherence. Definitely does. And it has been a fight to get to the situation where we are, where we could be informed quarterly of what was happening. So we are happy with that. We can see whether the police are succeeding or failing. And definitely the police are failing because we still, until today, have a conviction rate of less than 10%. Now, when a government fails to protect its people, which is its fundamental responsibility, then that government is saying indirectly to the population, we can't protect you. It is time for you to look for somebody else to look after you. That's why in the ACDP we are saying 30 years is too long to make promises and fail to keep your word. So it is time for government, the current government, current administration, to leave. What the president has done today was to lie and mislead South Africans by making comparisons as to 30 years into democracy. This is what apartheid was, these were the realities in apartheid, and this is how the country is now. Whereas he should have been focusing on him as a president to say this is his 8th SONA that he's presenting. Now, if you look at the indicators from 2018 versus now, unemployment in 2018 was 29%, now it is in excess of 32%. People that are living in poverty were 13 million back then, now they're 18 million. If you look at the issue of the fuel prices, it was 16 rands per litre, now it is in excess of 22 rands. But he won't want to talk about those facts because it paints a grim picture on his leadership. Izigulane bezilindele ukufumana unyango kuloliwe wakwa-Transnet iphelophepha zishiyekile zidanile emva kokuba uloliwe engafikanga kwangethuba kwisikhululo sikaloliwe iMount Ruth eMdantsane kwiphondo laseMpuma Koloni. Izigulane bezigcabe esitishini ukusukela ngecawe ngethemba lokuba baza kuba ngabaphambili emgceni wokufumana unyango. Bedinga iinkonzo zempilo ezingxamisekileyo. Ulibaziseko kufikeni kukaloliwe kudale inkxalabo kwizigulana kuba sekuqengqeleke iintsuku zilindile. Ezinye izigulana zihambe imigama ukuze zifike apha. Eyona ntlungu yethu kukuba kukho aba bantu basuka kude bangakwaziyo ngoku uhamba, and into ebangela uba bangakwazi abantu ukuhamba sesi sithembiso sithi uyeza usendleleni. Sesona into ibangela uba singakwazi ke ngoku ke ukuncama. Ukanti bakwafuna ungenelelo olungxamisekileyo. Into endizise apha bendize kuphelo phepha, ndize ngoba sifuna oogqirha, kaloku asinayo imali yoba siyongena koogqirha siphangile, siqoba masize kwaba ke bafikelelekayo. Bendizele nomntanam apha ufunda ugrade 12 okhathazwa ngamehlo, akaboni. Into esihlelisileyo ke apha eleke kuthi kusisa uyeza uphela phepha, uyeza sihleli ngethemba ke ngokuni kangangento yoba khe sanayo idecision yoba masigoduke qha sabethakala kuba sizophinda sibe nayo imali yoba siphinde sibuye xa khoya. Olu libaziseko lukaloliwe kungenxa yokumoshakala kwawo. Iziphathamandla zawo ziqinisekise uluntu ukuba baza kuyifumana le nkonzo kungekudala. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMdantsane. Basaqhubeka abantu nokuthumela amazwi enduduzo ngemva kokwedlula emhlabeni komfundisi uNomathamsanqa Rhweqana obeyingqalabutho yomsakazi emsakazweni Umhlobo Wenene okuyisiteshi esingaphansi kwe-SABC. Maphulaphula emakhaya, ndisanithanda, ndahlala ndinithanda ngoba zange nithandwe ndingiqala nathandwa ngamazwi. Umfundisi uNomathamsanqa Rhweqane nobebizwa ngabaphulaphuli njengomfundisi Rhweqane ebesenza inkqubo ebezisondla umphefumlo nenyama neziquka ungena nemasangweni ngendumiso kunye nethi ndinguYehova igqirha lakho. Izotsho ngokwalo nanjengoko wayezibiza ebenobudlelwano obuhlukileyo nabaphulaphuli bakhe. Uyiva intombi enkulu isithi Nkqonkqonkqo ndikwakho xa ebulisa kwinkqubo yakhe yasekuseni neyayingena phakathi kwentsimbi yesithathu neyecala emva kwentsimbi yesihlanu. Le ntombi yakwaNjiyela neyayithandwa kanobomi ngabaphulaphuli kuba wayenendlela yokupholisa amanxeba wafakwa kwi-Hall of Fame ye-Liberty Radio Awards ngo-2017. Kuthi kwakusa inge kungahlwa, kuthi kwakuhlwa inge kungasa, ngenxa yobunzima bale meko yakho. Ukuzimisela kwakhe kwezakwalizwi kuye kwanwenwela nangaphandle komboko wezosasazo, apho ebenoxanduva olufana nokushumayela, ukuphatha imisitho nokwenza imvuselelo. Umphathi-sitishi woMhlobo Wenene uLoyiso Bhala uthe ukusweleka kukamfundisi kushiye inxeba kusapho lwesi sitishi kunye nosapho losasazo jikelele. Uqhube ngelithi umsebenzi wakhe uyakuhlala ukhunjulwa. Umthi omkhulu uwile kwaye uyakuhlala ezintliziyweni zabaphulaphuli. Phumla zotsho ngokwalo, phumla Njiyela, phumla mahlamba ngobisi, amaqaba ehlamba ngamanzi. Umzamo omhle uwuzamile, ugqatso ulufezile. Kwiindaba ze-SABC ndinguHlela Mqhuqho. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Mbukeli ke, njengoko bekukho intetho yesona izolo, ukuva banzi ke ngako konke okuthe kwathethwa ngokusiza unxibelelwano Lulama Matya oyintatheli ye-SABC ezinze epalamente. Lulama, masikubulise, sibambe ngazibini ngexesha lakho ngale ntseni. Mandibulele, ndibulise Kholosa. Lulama, ide yafika imini inkulu ibikade icelwa, isona apho umongameli wethu Cyril Ramaphosa ebethi thaca uthetho. Siyafuna nje usixelele ukuba yintoni ethe yabe kanti yaqapheleka kwintetho kamongameli. Mandibulele Kholosa kwakhona. Umongameli izolo, sakukhumbula into yobana le ntetho ibiyintetho yakhe yokugqibela phambi kokuba lo rhulumente wesithandathu ubeke phantsi, kubekho unyulo, kumiselwe urhulumente omtsha. Ngoko ke umongameli, kwaye kuyo yonke loo nto leyo siyayazi uba eli lizwe likwiminyaka engama-30 yentando yesininzi. Ngoko ke umongameli uthethile ke Kholosa echaza imisebenzi eyenziwe ngurhulumente kule minyaka engama-30 ukuza kuthi ga ngoku, echaza ke izinto azenzileyo. Ukanti ke mandithi uqale kakhulu wathetha ngeminyaka esi-9 eye akwenzeka nto kuyo, 9 wasted years, esithi kuloo minyaka amaziko ajongene nokumisela umthetho, sithetha ke apho nge-NPA, amaziko anjenge-Hawks, aye awakwazi ukwenza umsebenzi wabo ephantsi kokuthinjwa ngabezoshishino, awakwazi ukwenza imisebenzi yabo. Kodwa ngoku izinto azifani nakuqala, kukhona utshintsho olukhulu olwenzekayo kuloo mabakala. Wathetha Kholosa malunga nombandela wokuba imizi ilayite, ukunatyiswa kwenkonzo zombane, ukunikezelwa kwezindlu, indlela urhulumente kule minyaka idlulileyo enze ngayo ukuqinisekisa ukuba uninzi lwabantwana boMzantsi Afrika bayaxhamla kwezemfundo, bayafikelela kwezemfundo, encoma neziphumo zebanga leshumi zonyaka ophelileyo, unyaka ka-2023, nalapho abo bafundi baye bapasa kakuhle kwaye bebaninzi. Zezo ngaloo mabakala athethe ngawo. Mandiphinde ndithi Kholosa, wathetha nangengxaki ezambethe amaqumrhu akwarhulumente, ethetha ngoTransnet, esithi nakuba kwixesha elidlulileyo bekukho kwakho ingxinano kumazibuko eli lizwe, nalapho inqanawo bekunzima into yobana zithule imithwalo, zilayishe, noko ngoku loo ngxinano iyacutheka. Kodwa ke memelela into yobana fanele kubekho utshintsho olukhawulezileyo ukwenza izinto ngcono. Ngakwicala lika-Eskom, uthethe ngo-Eskom neengxaki zakwa-Eskom, esithi urhulumente usekhondweni lokulungisa iingxaki ezambethe u-Eskom nokuqinisekisa ukuba ucimicimi wombane awunafuthe likhulu lingako, akenzeki gqolo njengangokuba sithetha. Njengoba uthetha ngaye uEskom, Lulama, umbuzo ubutshotshe entla ekubemi boMzantsi Afrika ngaphambi kwentetho kukuba ingaba ngenene nangenyaniso umba kacimicimi uzawuphela kusini na? Umongameli uyithetha ca into yokubana baphezulu bayichophele ezithendeni, kunjalo nje izawuba yi-thing of the past indaba kacimicimi. Ingaba oko akuthethileyo kunika ithemba lokuba iza kusombululeka kusini na imicelimngeni esijongene nayo sililizwe, singaphathi kuphela indaba ka-Eskom but sijonga intswelangqesho, ukunikezela kweenkonzo emakhaya nazo zonke iingxaki ezigubungele abemi boMzantsi Afrika? Xa ngokokumamela umongameli ke, Kholosa, mhlawumbi umntu nomntu ebemmamele ehleli kwakhe ngezolo ube nethemba kwintetho yakhe. Kodwa ke xa sithetha namaqela ezopolitiko aphikisayo, wona athi akukho nto intsha kule nto umongameli ayithethileyo, yinto ahlala eyithetha umhla nezolo. Abezoshishino abanye bathi le ntetho ayiniki ithemba ekukhuliseni uqoqosho. Intetho yakhe mostly ibigxile kubavoti, ebethetha kakhulu nabavoti, engathethi nendlela apho eli lizwe liza kuthi likwazi ukuphuma kwezi ngxaki zikulo. Kodwa ke manditsho, Kholosa, ndithi amaqela ezopolitiko, nakuba uninzi lusithi le ntetho yakhe ibinganiki ithemba, akhona lawo ambalwa abona wona ngento yobana inika ithemba le ntetho, and if kungenzeka ngeli hlobo umongameli athetha ngalo, ngokwenene izinto zakuphucuka. Siyaqonda into yobana ipalamente iye yabeka imithetho engqongqo etshoyo into yokubana akukho namnye umntu ekumele uba uyaphazamisa. Sabona ke nabantu abaphakathi kwiqela le-EFF, kuquka umongameli, kusitshiwo into yokubana abaza kuzimasa, even after court appeals baxelele into yobana ha-a, abazuzimasa. Ingaba kube nafuthe lini ungabikho kwalo mbutho we-EFF izolo, kwaye ke ingaba singabona amaqela aphikisayo esiya ezinkundleni zamatyala eyokuphikisa le mithetho imitsha ebangela ukuba angaphazanyiswa umongameli ngexesha esenza intetho? Izolo ngexesha sithetha namanye amaqela ezopolitiko aphikisayo, uninzi lwawo, Kholosa, bathe bayayixhasa le mithetho imitsha, ezi zihlomelo zenziweyo ukuqinisekisa into yobana umongameli akaphazamiseki. Athi ke xa ezithethelela, anelungelo, umongameli unelungelo lokuba amanyelwe sisizwe, nawo engabe ngamaqela ezopolitiko bayafuna ukummamela ukuze bazokwazi ukuthatha inxaxheba kwingxoxo-mpikiswano yentetho yakhe eza kuqala kule veki zayo ngoLwesibini. Amanye ke athi umongameli so unelo lungelo loba athethe, umntu ongafuni ukumamela mayibe nguye ophumayo kwi-National Assembly angamameli. Size ke ngoku kulo mbandela we-EFF. I-EFF i-case yawo khange ibe nampumelelo. Kodwa ke, Kholosa, manditsho ndithi not onke amalungu e-EFF anqunyanyisiwe ukuba anga-attendi isona. Ibingamalungu amathandathu, kuqukwa nenkokheli yawo uJulius Malema, anqunyanyisiweyo. Amanye ebenelungelo lokuba abe khona kumsitho wayizolo, kodwa ke eli qela liye lakhupha imbalelwano lisithi xa bebonke abazuku-attenda, therefore ibisisigqibo sabo abasithathileyo bona beliqela lokuba bangayi. Ukuba ke, Kholosa, amanye amaqela aza kungenelela, mhlawumbi abheke ezinkundleni, asiyazi. Kodwa ke Uninzi lwamaqela aphikisayo esithethe nawo izolo silijelo le-SABC athe ayahambisana nale mithetho, awaboni mfuneko engawo yokuba bacele umngeni kuwo, kuba noba umongameli ngubani na, noba uyasebenza okanye akasebenzi, noba abantu banezikhalo ezithini na ngakuye, as long as engumongameli ngelaa xesha unelungelo lokuba amanyelwe, kwaye nabo bayafuna ukummamela, banelungelo abalinikwa ngumgaqo-siseko loba bammamele umongameli. Kongaphambili njalo kuyabonakala into yokubana amalungu emibutho yoluntu aye ahlangana phezolo eqhankqalaza ngobume besizwe, besitsho into yokuba yona bona obona bume besizwe sibuqhankqazelayo kukushokoxeka kwezinto ezingundoqo, intswelangqesho nako konke okuninzi okugubungele uMzantsi Afrika. Umongameli wenze umzekelo ngoTintswalo othe waxhamla kurhulumente wedemokhrasi. Ingaba nabemi beli bayavumelana nombono kaRamaphosa? Kuba uyambona lo mntwana unguTintswalo uyakhula ebuncinini, ufumana amacham nako konke okuza nedemokhrasi. Ingaba uMzantsi Afrika uyarelate to lo Tintswalo? Khona sabakhona abarelate naye, baninzi. Bakhona nabo bathi abarelate naye, kuba kaloku Kholosa xa sithetha ngomntwana okhula kweli xesha ledemokhrasi, akazi-experiencanga kakhulu iimeko zangaphambili. Ewe, sizawutsho sithi zibakhona ii-incidents apho kubekho ezo meko kuthiwa zeze-racism ezenzekayo, kodwa bakhona abo bantwana abathi bona zenzeka phaa abazichaphazeli. Sikhona isikhalo even nakumanye amaqela ezopolitiko aphikisayo, amanye awekho kwalapha epalamente, ajonge into yobana aza kuqala ukugaya inkxaso, athathe inxaxheba kunyulo lalo nyaka. Iinkokheli zazo loo maqela bezikhomenta, Kholosa, zisithi zikhomenta against lo mzekelo wenziwe ngumongameli ngalo mntwana uxhamlayo wedemokhrasi. Kodwa ke abanye, Kholosa, bathi abantwana bayakwazi ezikolweni ukufumana into esiwa phantsi kwempumlo abangazifumaniyo emakhaya. Bayazi uba baya esikolweni bazawufumana into esiwa phantsi kwempumlo, bafunde baye kumaziko aphakamileyo, bafike phayana bafumane i-funding kaNSFAS. Bakhona abafumana i-child support grant, bakhule ngayo, bafike iphele ngexesha elithile, kuba bangenamali yokuqhubekeka bafumane ezinye izibonelelo zikarhulumente. So kukho okokubethabethana kwezimvo, abanye behambelana nomzekelo wenziwe ngumongameli ngalo mntwana, abanye besithi akunjalo. So zezo conflicting views. Kukhona nentetho yokubana phakathi kwentetho yobume besizwe kamongameli Cyril Ramaphosa, into yobana ingathi ayibikho i-follow up, uzawuthembisa kodwa years later loo nto sibone ingaphumelelanga. Enye yezinto abantu abakhala ngayo ngumba we-social compact owathenjiswa kwisona yango-2022, kwaye ke mininzi ke okanye zininzi nezinye izinto ezisamileyo elayinini ekwakuthenjiswe ngazo ezingekafezekiseki because there seems to be no follow-up. Ingaba Lulama, xa sijonga mhlawumbe umgama okulungiswa kwezindlu, sele kuhanjwe kangakanani na? Ingaba mhlawumbe singabona isona ezayo ibuyela kuzo? Kholosa, kulo mbandela uthetha ngawo, abantu abaninzi bamgxekile umongameli, kuba besitsho nabo into yobana isithembiso awazenzayo ukusukela ngo-2018 kwisona yakhe yokuqala, 2019 after i-election, akaziphumezanga. So baninzi kakhulu abantu abanalo mbono yokuba akaziphumezanga izithembiso azenzileyo, hence abanye babo bebesithi lesona yalonyaka akukho nto intsha eza nayo. Kodwa ke masitsho sithi, Kholosa, sakubona into yobana kwabanjani na. emva konyulo lwalonyaka ukuba izinto ziza kuhamba njani na. Kodwa ngokwecala lakhe umongameli uyatsho into yobana ever since urhulumente wangena ngo-1994 uyazibeka ii-figures apho kwakhiwe izindlu for abantu abangathathi ntweni kweli lizwe, esithi bona there is room for improvement, kodwa iimeko azifani nakuqala, basebenzile. Well ke Kholosa, ukuba ke ukubheka phambili kuza kuhambe kanjani sakubona, kuba kaloku kumaxesha amaninzi umongameli yena ubeka umkhombandlela, ibe ngabaphathiswa ke ngoku abaza kuqinisekisa into yobana laa mkhombandlela awubekileyo ubhekiswa phambili. Lulama, masibambe ngazibini ngexesha lakho, ube nosuku olumnandi. Ndiyabulela. Right, mbukeli ekhaya jikelele, lo ke ebesithetha naye nguLulama Matya nobesichazela banzi ngentetho yobume besizwe kamongameli yayizolo. Ingaba luthini uluvo lwakho wena apha ekhaya? Ingaba mhlawumbe wonelisekile okanye unawo amathandabuzo ngentetho kamongameli? Qiniseka kaloku into yokuba uyaqhagamshelana nathi kuba ilizwi lakho mbukeli libalulekile. Okwangoku ke masithi qho isibhatala amatyala, kodwa ke ungagunqi, kusekhona esikuphathele wona kule yure yokuqala. Sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ukuthi ke sihlanganyele kanye nawe. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa izolo wethule inkulumo abeyibhekise esizweni, wabalula iqhaza elabanjwa nguNelson Mandela ekukhululeni umuntu omnyama emaketangweni obandlululo. Ubalule izinto ezimqoka ke ifaka phakathi ukuthuthukiswa kwemfundo yakuleli lizwe, ukulwa negciwane lengculazi kanye nengculazi uqobo, ububha, ukusungulwa kwamathuba emisebenzi kanye nokulwa nenkohlakalo. Ukuhlaziya inkulumo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa sixhumana ngeZoom nongoti wezombusazwe uSolwazi uBheki Mngomezulu. Solwazi, asikubingelele, sikwamukele ekhaya jikelele. Sibingelele sisinoxolo, sibingelele ithimba lakho bese sibingelela kubabukeli bakho. Solwazi, umengameli ke izolo uqale ngokubalula iqhaza likalowo wayengumengameli wezwe uNelson Mandela owathi ngo-1994 izwe lingene esigabeni esisha esonika abantu amathuba emisebenzi, impilo ibe ngcono. Engabe Solwazi, emva kweminyaka engama-30 izwe limi kuphi ngalokhu? Ngiyabonga dadewethu. No, iqiniso ukuthi inkulumo kamongameli, indlela kade eyihlele ngayo, bekufanele ngabe nje le nkulumo ka 1 hour 40 minutes iphele ngesikhathi esiyi-hour elilodwa, kube kuthiwa ubeyihlele ngendlela efanele. Bekulindelekile ke vele ukuthi uzothi uma ngabe eqala njengoba siqeda iminyaka engama-30 sathola inkululeko, abalule izinto esizenzile kusukela ngo-1994, belingekho iphutha lapho. Kodwa-ke bengafanele inkulumo yonke igxile kulezo zinto lezo, ngoba phela kwenzeka lokho kwedlula. Bekufanele agxile kakhulu ekutheni selokhu engenile yini akwaze ukuyenza, ngoba uma uzobheka izinto ey'ningi okwakwethenjiswe esasethenjiswe zona ngo-1994 bese ubheka isimo esikusona njengamanje, asikakasondeli kwakusondela kulezo zinto lezo. Yiqiniso ukuthi sayiqala indlela sayihamba, kodwa phakathi nendawo sawulahla umgudu sashona ehlathini. Kuyimanje isimo siyangokuya siphume esandleni. Cabanga nje uthe qeda umengameli ukuthula inkulumo yakhe esethembisa ukuthi hhayi, asijabule impela ngoba nakhu iy'nhlelo zikhona ezokuthi kuqede i-load shedding. Kwathi kushaya o-10 sabe siku-stage 3, siyavuka namhlanje siku-stage 4. Umbuzo-ke uthi ngabe akade kusho umengameli kufanele yini sikukholwe uma isimo sikanje? Umengameli wezwe ke uphinde wakhuluma futhi nangokusebenza ngokuyikhandla nangobuqotho beyikhungo ezisebenza ngokuthi zivikele intando yabantu, ama-Chapter 9 institutions. Engabe ngokubona kwakho Solwazi, lezi zikhungo zisebenza ngendlela okulindeleke ukuthi isebenze ngayo, ikakhulukazi nje ihhovisi lomvikeli womphakathi? No, into ekhona dadewethu lapha ukuthi akufanele sithathe izinto siyifake kubhasikidi owodwa. Kunale gama elikhulu abaye balisebenzise ngesiNgisi kuthiwa ama-Lumpitarians. Uthathe yonke into ifake kubhasikidi yodwa, uthi abantu abamhlophe banje, abantu abamnyama banje, amaNdiya nje. Akufanele kube kanjalo. Bheka umuntu ngomuntu ukuthi yini ayenzile. Kuyiqiniso ukuthi kulezi ikhungo lezi zikahulumeni zikhona izikhungo lapho mhlambe ukuthi uma ngabe kuqokwa abantu, kwaqokwa abantu abawaziyo umsebenzi. Yabona nje uma uzobheka kwa-SARS ibe khona impela iminyakazo ebonakalayo, kodwa uma uzofika kuleli hhovisi olisho nje elikamvikeli womphakathi, kwaba ney'nkinga kusukela ekuqaleni, ngoba ngesikhathi eqokwa owayezophathela hhovisi akakutholanga ukwesekwa okwanele kulaba okwafanele areporte kubona, okuyiphalamende. Babasebenzisa ilona ukuthi umuntu kuliphi iqembu lezombusazwe noma kwiqembu elibusayo ukuluphi uhlangothi. Leyo nto leyo-ke yayikusiza. Uma uzobheka ngendlela okusingathwe ngayo nendlela akhishwe ngayo ulona umvikeli womphakathi uBusisiwe Mkhwebane, kukhombise ngokusobala ukuthi kwakuney'nhloso kufana nokuthi uqale ngokubhala i-composition nge-conclusion, bese uya-ke emuva ubuka ukuthi ngifika kanjani kulesi nqumo, ngoba ngifuna kugcine kulesi nqumo lesi. So ziningi izinto ezingenzekanga kahle dadewethu. Kuyiqiniso ukuthi lapha nalaphaya bakhona abambalwa abawenze kahle umsebenzi, kodwa nje iningi labo abakwazanga ukwenza lokho kwakufanele bakwenze. Nalo iphalamende lehluleka ukwenza umsebenzi walo. Ushilo futhi ke nokuthi ke iningi imali esilahleke ngenxa yenkohlakalo. Engabe ubona ukuthi ke lezi izikhungo lezi ezibhekela ukuthi ke zilwe nenkohlakalo ziwenza ngendlela yini umsebenzi? Uma kungenjalo inkinga ikuphi futhi ingalungiseka kanjani? Ngike ngezwa futhi laphayana omunye oyilunga leBosa uAyanda Alipayne ephawula ke mayelana nenkulumo kaMengameli, esho khona ukuthi uMengameli ngathi uphila nje ezweni, ngathi uyaphupha, akazi ukuthi abantu balapha eNingizimu Afrika yiziphi izimo ababhekana nawo. Ethosho besho ke noSteenhuisen ukuthi ngathi out of touch with ama-reality yama-South Africans. U-Ayanda Alipayne esho nokusho ukuthi ukhuluma ngendaba ngodaba lwe-state capture, ukuthi baqede i-state capture, badila ne-state capture, kodwa naye waye ekade eyiphini likamengameli ngalesi sikhathi kwenzeka noma kuqala-ke iy'ndaba zo-state capture njalo njalo. So lazi ubona ukuthi mhlawumpe ke lezi iy'khungo ey'bhekelela ukuthi zilwe nenkohlakalo zisesimweni esikahle ukuthi zikwazi ukulwa nenkohlakalo? Uma kuwukuthi ena akukho kanjalo, yini lena evimba ukuthi bakwazi ukulwa kahle nenkohlakalo nokuthi baholde abantu accountable, ikakhulukazi kwi-state capture, ngoba siyazi ukuthi maningi amagama aphuma lapha abantu ababandakanya ne-state capture. IZondo Commission for example iyaphuma i-report yakhona, but asiboni ukuthi ubani okuthiwa eboshiwe ngenxa yalokhu. Sisinoxolo, into yokuqala okufanele siyibheke la ukungabikho kweqiniso. Umengameli uqobo lwakhe, sizokhumbula ukuthi ekuphumeni kuka former president uJacob Zuma mhla ka-14 February 2018, ngakusasa kwakhona mhla ka-15 waqala wangena wazoqedela ihlandla likaMsholozi. Uthe uma ngabe eyaphesheya eDavos eSwitzerland, wafika wakhuluma ngo-9 wasted years. Ngingomunye wabantu ababuza lo mbuzo obuzwa ngu-Alipayne ukuthi wayekuphi umengameli, ngoba wayewusekela mongameli kwi-ANC, ewusekela mongameli ezweni. Okusho ukuthi uma ngabe ewusekela mongameli ezweni ngokomthetho sisekelo uyi-leader of government business. Izinto eziningi ezonakala zonakala phambi kwakhe ekhona. Akakwazi kumengameli ukuqhamuka esemsulwa kube sengathi yena uMr Fix-It, ekubeni wayengxenye yazo zonke lezi zinto ezenzeka. Ngaze ngabhala ne-article ngonyaka odlule ngibuka ukuthi lento ye-New Dawn ngaba ukuthi kuse South Africa noma kuse Zimbabwe ayilona iqiniso, angeke izisebenze, ngoba abantu abakhuluma nge-New Dawn abantu ababeyingxenye yalezi zinto abakhala ngokuthi zenzeka ngaphambilini. Uma ke ngibuya ke embuzweni wakho ukuthi la emva kwe State Capture Commission kwayona eneyinkinga zayo, ngoba u20 lento igameko zango 2021 zango July, ukube kuthiwa le commission yayisingathwe ngendlela ngaba zange zisifike nalapho. Okusho ukuthi zikhona inkinga ekhona. Bese kuba yilama recommendations. Uma uzobheka la kufike kubukwe ukuthi obani abangama soft target, kuthathwe bona kube sengathi kukhona into eyenzekayo. Njengoba ubona nje kulezi gameko ibhelu zango 2021, kuthathwa nje abantu abalapha emazingeni aphansi, kulandwa ama security, nkosi yami nayo ayithi ayidlalela, kwenziwe ngawe isibonelo. Abantu okuyibona ababenza lezi zinto kuze kube manje asibazi. Bese ke kuba yilento ye state capture report osho nama recommendations, kunamagama abalulwayo asobala aziwayo wonke umuntu, kodwa kuze kube manje akukho kwenziwe. Kodwa kumengameli uma ngabe ethule inkulumo uthi isiningi kakhulu imali eqoqiwe iqoqwa kulabo abenza inkohlakalo. Ukuthi ke leyo mali izokusiza wena nami anginalo iqiniso lalokho, ngoba imali iba khona kube ukuthi ayenzi into ofanele ngabe yayenza. So ziningi izinto ezenzekayo nezinto ayishilo umengameli ezingenalo iqiniso. Engicabanga ukuthi ke uma uzobheka umlando ubheke lapho esikhona khona, ithemba liya ngokuya lishabalala ukuthi lezi zinto ayisho umengameli zizokwenzeka ngempela. Solwazi, uphinde umengameli waphawula ke waxoxa udaba likaTintswalo lo abekhuluma ngaye. Ngokubuka kwakho ke Solwazi, ingabe bangaki labo Tintswalo nje lapha eNingizimu Afrika? Mhlamba ngabayedwa noma babe babili kubantu abayishumi. Ngoba lezi zinto akhuluma ngazo umengameli ukuthi uTintswalo kwenzeke lokhu, uTintswalo kwenzeke lokhu, uma uthi uyabheka kwayena lo Tintswalo kunezinto angazisho ngaye. Uthi uTintswalo uthi uma ngabe seqedile lona eprimary, ehamba ye-secondary, ehamba ye-tertiary, athole ukuthi uhulumeni usembekele zonke izinto ezizokwenzeka, abalo nesifazi. Abona dadewethu, ngisesikhungweni semfundo ephakeme futhi selokhu ngaba khona nje iminyaka, iy'nkinga ezilaphane zishaqisa igazi, ngoba into eyenzekayo kufike kuthiwe kunabafundi abakhwalifayile ukuthola uNSFAS kule nyanga, ngenyanga ezayo lowo mfundi akasenayo imali. Uthole ukuthi uyaphoqeleka ngenxa yokuthi sisuke emakhaya, siyazazi iy'nkinga zasemakhaya, ukhiphe eyakho imali unikeze umfundi imali yokuphindela ekhaya uma kuvalwe iy'kole, engasenalo nje isenti lokuphindela ekhaya ngoba uNSFAS engakhokhile. And uma ungayitholanga imali kule nyanga, akusho ukuthi ngenyanga ezayo uzoyithola isiphindiwe, khohlwa, angeke kuze kwenzeke. Umbuzo uthi ishonaphi leyo mali leyo? Kube nomfundi ozokutshela ukuthi kwi-account yakhe kuvela u-5 rand, omunye kuvela u-7 rand, omunye kuvela u-2 rand, omunye yavela imali athi uma ethi uyayi-accessa imali ayisekho, ishonaphi leyo mali leyo? Yileyo mbuzo leyo umengameli ofanele ayiphendule. So sibuye kulento ka-Ali Penny akade esho ukuthi umengameli ngathi akayazi le reality esibhekana nayo thina emazingeni aphansi, ngoba lezi zinto sizibona usuku nosuku. Okusho ukuthi-ke lo Tintswalo akhuluma ngayo, umuntu angaba munye noma ababe babili kwabayishumi, iningi lokhu akushoyo alikwazi inhlobo, ngoba kusho zona izindlu zama-RDP, uthola eminye imizi inezindlu ziwu-2 ziwu-3, eminye ayinazo nhlobo. Okusho ukuthi-ke ngenye indlela kuyiqiniso ukuthi bakhona abazuzile, kodwa bancane kakhulu kunabantu abasaphila ngaphansi kobubha. And iphutha elikhona, uhulumeni ufika ayifake imali angabe salandelela ukuthi ngabe iyenza lokho ofanele kwenze ngempela yini. Ngigcine ngokuthi ukhuluma ngendaba yamanzi, ukuthi amanzi yafakiwe impela, kade esho nje indawo lapho kunama-projects khona, wafaka nendawo yangakithi eJozini. Ngisuka khona mina dadewethu eJozini, iJozini umasipala wami, asinawo amanzi. Ama-reservoir selokhu afakwa 20 years ago, awunamanje a-empty, awanamanzi. Kwathiwa uma sekufakwe ugesi azosebenza kanjani kungafakiwe ngisho amapayipi? Zihlazo zonke leyo, akazazi kodwa umengameli, ngoba akayi kwakuye ayobheka lezo ndawo lezo. Uma engabuza thina ikakhulukazi esisuke emakhaya sizomtshela, abuza abantu abasuke emalokishini bazomtshela i-reality, ukuze kuphenduleke lento kade ekhuluma ngayo Ali Penny. Sibonga kakhulu ke Solwazi ngolwazi lwakho ke lapha ekhaya jikelele. Sokuthi nje usihlaziyele inkulumo leyo kaMengameli abethulela izwe. Sikufisele nje usuku oluhle. Ngiyabonga kakhulu dadewethu, nani ngathi ngaba nosuku oluhle kanye nababukeli bakho. Siyabonga. Lewo ke mbukeli bekumhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uBheki Mngomezulu. Besinkankanya naye ke mbukeli inkulumo kaMengameli abeyethula eyibhekise ezweni izolo ebusuku. Njengamanje ke sekuyisikhathi ukuthi ke singene ehoreni lethu lesibili.